Bushelezi nomfowethu uChilisi uVukamkhabela sikhona nje namhlanje sithi cha ake sizibonakalisa nathi. Hey, awukhulume nje ngeinsizwa zozungezwayo Skepe. Ngiyazi ukuthi kunelinye ilunga lene elike ladlula emhlabeni nje ngokukhulu ukuzuma. Awukhumbuze nje abalaleli ukuthi obani ozungezwayo nifike nini futhi emculweni. Ozungezwayo sithi abafana abathathu ulanga lethu Skepe noChilisi kanye nomfowethu uSibuko uNkulunkulu amkhumbulile ngonyaka odlule. So iqembu saliqala ngo2012 lapho besikhona sidonsa kanzima then kwaze kwafika la isikhathi khona sihamba sikwazi kwaqondana ke then umculo wethu wahamba wasabalala. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe singaba saba amavuka nje avezwa kakhulu uSizwe Mdola emsakazweni namhlanje nje igama lethu liphezulu singambonga nje kakhulu uSizwe Mdola nabasakazi bokhozi bonke ngokuhlukahlukana kwabo siyabonga kakhulu ichaza libambile empilweni yethu asimculweni yethu siyabonga kakhulu. Iyiphi ingoma abadume ngayo ozungezwayo? Ozungezwayo abaziwa ngayo le ngoma le turning point edlala njengamanje emsakazweni ne game for 2 ingoma ke yesilungu yenziwa yithi ngaphandle nje kokwenzelela ithi kuphela ngicabanga mhlawumbe ukuthi njaba abaculi bamaskanda basenza ingoma efana ne game for 2 engicabanga ukuthi mhlawumbe ke nje iyona ingoma futhi kakhulu abantu abayithanda nayo kakhulu nje igame for 2. Okay. Sidume ngayo the turning point yes. Abhizi ngani ke ozungezwayo ngizwile nokuthi ke bakhiphile. Ozungezwayo njengamanje sithi sibhizi siphusha ialbum yethu ehloko sethi Traffic ehamba kahle kakhulu nayo eyenza kahle kakhulu sibhizi ke negiba abantu nje ba otigiba ama items ethu sinegiba sinezikhwama ama jacket ama tracksuit athinta nje into ozungezwayo yonke into ethinta ozungezwayo nje sibhizi ngayo kakhulu esikhathini samanje. Okay.